Le video yanamhlanje i-directed to abantu ma-content creators noma umuntu ofisayo ukuthi a-create i-content naye ku-YouTube. Uhlezi eyibuza ukuthi ngihlezi ngibona abantu benama-subscribers amaningi, ngibona abantu benama-millions ama-subscribers, ama-thousands ama-subscribers. Ngenze njani? Mina yini engingayenza ukuze ngiqale nami ngiphoste i-content ku-YouTube ukuze ngibe kwazi ukuba relevant, ngibe nama-views. So le video le kahle kahle iyona eyabantu aba-consume i-content, yabantu abafisayo ukuthi ngelinye ilanga nabo babe nama-channel, ba-own ama-channels. So i-directed labo bantu, especially laba abafuna ukuba invisible ku-YouTube. So mawazi ukuthi awuyena lo muntu ukuthi ufuna ukuvela njengami kanje, ufike ukhulume nabantu, mhlawumbe ushayi, mhlawumbe awazi uzothini, yabo izinto ey'kanjalo. So eyakho le content, ufuna ukuba invisible, ufuna ukuphosta i-content kodwa kungaveli wena, yabo. Kodwa ngelinye ilanga ngizoyenza ividiyo futhi abantu abafuna ukuvela, yabo. Uthole ukuthi umuntu uthanda mhlawumbe uvela upheka ku-YouTube channel yakho, kodwa namhlanje e-directed to abantu abafuna ukuba invisible. So into yokuqala uzoqala ukuthi u-create i-YouTube channel. Ungakacabangi nje into ey'ningi, ungakabi nama-idea amaningi, create i-YouTube channel. So ngeke ngiye kuma-details ukuthi how to create a channel. Uzoya nje ku-YouTube ubuze ukuthi how to create a YouTube channel, mase ubuka ama-latest videos asanda kupostwa mhlawumbe over the last 12 months or 6 months. Bazokuchazela ukuthi i-content i-channel uyi-create kanjani. So uzobe usulandela ama-steps azobe echazwa amanye ama-creators ku-YouTube. So ngeke ngidive kakhulu kuleyo realm. Into engizofocusa kuyona kakhulu, how to identify a niche. What is a niche? A niche ile content ozobe uyiposta ukuthi izobe imayelana nani. Omunye mhlawumbe izobe imayelana nama-celebrate, yabona. Omunye i-content emayelana nokupheka, omunye mhlawumbe i-vlog, omunye maningi ama-niches akhona la ku-YouTube. Omunye uzobe mhlawumbe post i-football, yabo, football. Omunye mhlawumbe uposta mhlawumbe uposta ama-celebrity lawa angaphesheya kwey'lwandle. Kuya ngomuntu, kodwa i-niche kusuke kuyile content ozobe uyiposta, specific content ozobe uyiposta. So namhlanje ngizobe nginichazela ukuthi how to identify niche ukuze nawe uzokwazi ukuthi uzokhulisa i-channel yakho. Njengoba ngishilo ukuthi le video ifocus kulabo bantu abanjalo, ukuthi angifuni ukuvela isikhathi esiningi. So into yokuqala, i-niche wena. Ngichaza ukuthini mina ngithi niche wena? I-niche wena nento oyilandela kakhulu ku-social media. Zibuze ukuthi iyiphi content, iyiphi uhlobo le-content engililandela kakhulu la ku-media, yabo. So omunye uthole ukuthi ulandela mhlawumbe amapiano, ngidlela kakhulu abaculi bamapiano. Omunye uthi no, mina ngilandela umaskandi kakhulu, yabo. No, mina ngilandela umaskandi content. Omunye mhlawumbe uthanda iy'moto, uhlezi ebuka iy'moto ey'reyisayo, bereyisa abantu ngey'moto. Baningi abantu bahlukahlukene bengakhetha i-content ehlukahlukene, abantu babuka i-content ehlukahlukene ku-media. So i-niche ilento othanda ukuyibuka online. So ngoba i-niche kuyilento othanda ukuyibuka, shuthi iyona industry noma iyona content oyi-understanda kakhulu. Iyo-ke i-niche into okumele ngoba uposta ngayo lapho ku-YouTube. Iyo into ozobe uposta ngayo ku-channel yakho. Uma uthi ulandela i-football, uzoposta ngayo uzoposta mayelana ne-football. For example, unga-editha ama-video uma usikade kuphela i-game ku-football. Mhlawumbe ama-highlights, unga-editha i-video uveza ama-highlights ku-YouTube. Mhlawumbe ama-goals kuphela, kodwa leyo nto izoba complicated kakhulu ngeba uzobe usaqala. So into engaku-advise ngayo nje ukuthi uma umuntu uthanda football kakhulu, ngabe mhlawumbe uma ukuthi ama-footballers aposta ama-video, ama-clicks amancane lapha ku-Instagram babo noma ku-Facebook noma ku-TikTok babo, uthathe lawo ma-clicks uzama ukwa-editha bese uwaposta ku-YouTube. Wenze sure ukuthi uma uposta ama-clicks instead ulandela ama-celebrities or ulandela ama-musician, abantu abaculayo, or noma ama-footballers, noma iliphi uhlobo lwe-celebrity olulandelayo. Wenze sure ukuthi i-video awuyiposti ino-music kuyona. So wenza sure ukuthi mase u-editha nakhona futhi leyo editha kumele uyifunde ku-YouTube ngoba le video namhlanje ayikho mayelana noku-editha, kodwa uzofunda ukuthi how to mute i-video
bese u-edit lapha kulama-software oku-edit. So uzama ukuthi i-video ungayiposti ihambisane ne-music. So basically inhloso yale video bengizochaza ukuthi how to identify niche omunye uposte ngayo ku-YouTube uma ukuthi u-interested ekuposteni i-content. Njengoba ngishilo ukuthi i-niche wena lento othanda ukuyibuka kakhulu ku-social media, lento elandela kakhulu ku-social media iyo nto ozokuposta ngayo. Ngingathi ne-football, uma ulandela i-football kakhulu uzozama ukuthi i-content yakho ibe about i-football ngoba i-football iyona oyi-understand kakhulu. Uma uthi ulandela mhlawumpe umlandela ama-actors, uma ulandela ama-actors i-content yakho ngoba ngeke ngikwazi ukutshela exactly kuzoba kuwena nge-creativity yakho ukuthi yiphi ama-videos ongawa-editha amayelana nale-industry okuyona ongayiposta ku-YouTube. So uma ukuthi futhi omunye uzothi ngilandelani amunye music maningi i-content abantu abayibukayo online. So ileyo nje into ebalulekile ngibona ngifuna ukuyikhava namhlanje. Okunye-ke complicated ukuthi how to create i-thumbnail. Ungayiqali ngalokho ukuthi how to create i-thumbnail yini ekumele ngiyibhale ku-YouTube, ayibalulekile kakhulu leyo nto. Into ebaluleke kakhulu identify niche bese uba consistent bese upost, ube consistent. Manje consistent akwazi ukuthi ungaposta i-video namhlanje, uposte i-video namhlanje then uphinde uposte i-video mhlawumbe after 2 weeks uphinde uposte ku-YouTube. No, uma uthi uposta namhlanje mhlawumbe njalo ngo-8 ebusuku everyday kumele uposte i-content. Angiphathi uma usaqala ukuze abantu bezokurealize ama-video akho azoba recognizable. Yabo i-algorithm uzokwazi ukuthi ama-video akho uwaphushe ngoba uzolokhu uposta la ku-YouTube. Eventually kuzoba khona le video ezogcina i-pop up qala izomane ibe viral, yabo abantu abaningi ibe ne-attention kubantu. So abantu baqale babe ne-interest ukubuka i-channel yakho. So iba consistent. Uma uthi uposta every day, posta every day. Uma uthi uposta twice a day, posta twice a day. Ungaposti namhlanje uposte kusasa, uposte ngelinye ilanga uphinde futhi ube ne-gap, yabo ungaposti. So uzama uba consistent. So uma ukuthi khona umbuzo noma imuphi onawo noma khona into ongayi-understandanga kule video uzobona kuma-comment then ngizobe sengiphendula khona. Ngiyabonga.